Oh siyakubingelela mbukeli lapho ngasekhaya kuMakhiwa TV sila ngoba sikutshela ukuthi sila eMount Sinaya lapho esikhona ke lapho kubungaza khona inyanga yabantu besifazane sila noSisi la ozosibingelela ukuthi kwenzakalani kubaleke ngani ukuyivocavoca kumuntu wesifazane ngoba kuyinyanga yabantu besifazane. Ngiyabonga ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele kubabukeli beMakhiwa TV ngibingelele nakini basakazi. Ngiyabonga kakhulu igama lami nguMbali wakwaSangweni osebenza kumasipala wabaqulusi lo okuyiwona hostwe la namhlanje la kwiMount Sinai Resort. Umcimbi wethu esize kuwo owokucelebrate iWomen's Day since kuseyi Women's Month. Kodwa ke okukhulu kakhulu kuma activities ebesikade siwenza ngoba namhlanje it's a team building exercise. I-theme ya namhlanje yakulonyaka ye-Women's Day. So into yethu ke ithi namhlanje let us unite, let us do izinto esizakhayo ezisakhayo thina ezabantu besifazane, not only ukuthi siyaxoxa kuphela but nomzimba ukuthi siyalulekana ukuthi umzimba womuntu wesifazane ukubaleka kwawo nokuhlala kwawo usesimeni esiright yikuphi nakuphi esingakwenza. So okunye kwakhona ke was ukwenza ama exercises ama aerobics of which kusiza kakhulu thina abantu besifazane. Remember sithwele kakhulu singabantu besifazane, there is a lot that we go through and kunjalo we don't get enough time ukwenza izinto but kulo 10-15 minutes 45 minutes an hour okutholayo in between siyagcizelela futhi siyakhuthaza ukuthi abantu besifazane abaphume, not necessarily ukuthi you need to join i-gym but ungakwenza nawe ekhaya. Ungangena ku YouTube, ungangena noma kuphi einkundleni zokuxhumana bakutshengise ukuthi ungenzani ukuzivocavoca uzigcine uhlale uhealthy. Thina sesinemzimba edilikayo, thina sesinemzimba esihlale nje ine-stress, ine-anxiety, everything. We are trying to avoid all of that ngokuthi senze ukuzivocavoca. Ukubaleka kwama-aerobics ke kukwenza ukuthi uhlale nawe isimo sakho somqondo nje ezumuntu esifazane sihlale si-level ngoba even indlela yakho oconducta ngayo usuku iyakwazi ukushapeka because wena usuku usunalento yokuthi i-blood circulation yakho ihamba kahle umzimba wakho wonke. So ngicabanga ukuthi yes, that's the whole idea behind everything. Ngiyabonga. La kuMakhiwa TV sina nje uMbali umbuzo wami ogcina ukuthi nje umuntu ohleli ngasekhaya ongafuni ukuyivocavoca imessage yakho nje ongayisa kuye nje siphethe. Ngingasho nje ngokungananazi ukuthi umuntu wesifazane waze wayiphuthisela waze wazibulala wena because uzi-expose to izifo ezingenasidingo obungazigwema ngokuthi uhambile waphuma wahlanganyela namanye amakhosikazi wahamba not ukuthi nokhuluma indaba because uma ujima you get isikhathi esincane kabi sokwenza izinto ezingenayo umthelelo omuhle empilweni. So ngalesikhathi uphumile ukujima uya engage nabanye niyakhulisana futhi uyakubona futhi nokuthi nawe umthelelo emzimbeni wakho ukuthi umzimba wakho uba muhle kanjani. Thina sinobaba esihlala nabo abaze babuke ezincane izingane just because thina sesiziyeke kakhulu sesithu relaxed. So siya encourage ukuthi abantu besifazane asiphume ngobuningi bethu asizinake imizimba yethu because you only live once. Akekho futhi ongakunakela umzimba wakho wena kuphela. Ngiyabonga. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga nathi ukuthi nize nazo bless umcimbi wethu namhlanje. I hope nizo enjoya kusekuningi okusazokwenzeka. Thank you very much. Siyabona ujulukile ngempela uMbali la siyiMakhiwa TV. Siyabonga nje kakhulu naku bakubiza ngapha ukuyivocavoca nje. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga.